Sparks, ngifuna la manje, ungalali ungakafiki la. Sparks ngithi vuka manje uze kimi manje. Baba Ayanda. Baba Ayanda. Baba Ayanda. Wabiza bodudu manje yini inkinga yakho? Nangu Baba Ayanda ngihlolele. Baba Ayanda ubiza bodudu lele nabo. Ay, ududu. Ududu. Baba Ayanda. Ududu. Ubiza bodudu lele nami Baba Ayanda. Yima beauty, beauty. Beauty Baba move. Ayanda. Ubiza bodudu phambi kwami. Yima, yima, yima beauty. Beauty. Dudu. Dudu. Hayi Baba Ayanda. Hayi mama Baba Ayanda. Beauty. Baba Ayanda wenzani? Wenzani Baba Ayanda? Ay, yima. Buyi buya. Sona bodudu othandana nabo Baba Hayi, Ayanda. Ngaphandle kwami. Ima ngizokuchazela, ima ngizokuchazela sithandwa sami. Woza ngizokuchazela. Baba Ayanda. Woza ngizokuchazela. Sona meza bodudu ulele nami. Ngicela phambi kwami sithandwa sami. Kunento engasayitholi kahle. Hayi bo, Baba Ayanda. Wenzani Baba Ayanda? Sparks ngikhuluma nawe. Ngithi vuka, ngilahlekisele umshado wami uyangilahla ekugcineni. Ngithi vuka. Indoda inhlole Baba Ayanda biza bodudulele nami. Hawu Baba Ayanda. Ehlisa umoya. Ehlisa umoya sithandwa sami. Hayi angeke Baba Ayanda. Ehlisa umoya. Ulele nami. I gotta keep on living this way. I gotta keep on living this way. I gotta keep on living this way. Yeah, yeah. I gotta keep on living this way. I gotta keep on living this way. I gotta keep on living this way. Yeah, yeah. Ukuthi ngiphuma kuliphi cast lines, none of your business. Showcasing Kumetsus and I'm really proud of it. I won't change my culture and I won't change my rhythm. The way I live, the way I feel, the way I do my business. Just because sengimrap it doesn't mean sengiyasitshela. Urafu sewurap ozekhasi bazokubhekela. Namachana ngisabashela nazo esitolo ngisathumeka. I still got the respect, umuntu omdala ngisalalela. I keep on rapping, no matter what you say, I'm kicking. Fast, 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 fast. Manje lawa indaba lawa abani lawa abani angizowabhadalela. Unemali. Kumele lokufika amakhadi Ay, come on, my sister. Athi ngizoshintsha igcobha nisho. Njalo mfethu. Kanti dlala ini? Ah, yeah. Dlala ikhadi la imali ezi-3 thatha imali. Winile kanti. Winile mina ngiba ngifuna amakhadi nje yazi. Engakho kwasibili. Hayi No, zigencile zigencile sisike-ke. Yini? Hayi cha. Ngoba isitulo sikhona Ayanda. Thatha isitulo sibeke eceleni ekhabetheni ugibele ukhiphe isitsha uphakele. Angithi ngomdala kulabantwana. Uyayazi mos indawo yakho ukuthi uphakela sini. Alihamba hamba landa kunyama. Yima u. Amawina amawina. Awukwazi ukudlala amakhadi. Enkosi. Ayanda. Kwenzakalani? Uphi mama? Uyodlala amaphepha? Ah, yekela sisi, yekela, yekela. Hamba umbiza, ayobiza inyoka. Hamba umbize. Ngitshele ukuthi ngifuna la or else ngizomkhahlela yebo. Gijima gijima sisi. Hawu hawu yini lento encelisa umntwana kodwa? Hayi mana amanzi. Woza ya Mpumi, ngicela ungivalele le bhodo lapha. Ngicela ungivalele le bhodo. Mama yena ukushiya yena. Mama ngiyamshaya yebo. Mina ngiyamshaya unyoko, ngiyamshaya. Yebo. Ngimkhipha amehlo, ngimkhipha amazinyo unyoko. Yebo. Oh, ungakhali, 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 yebo. Ukakile nokaka yini lento abakubese ngayo uyamara umama wakho manje. Yenzani manje? Yini lento abakubese ngayo? Hleze nje yiyo lento kufaya amazeze. Dlala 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 ziya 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 ziya. Uyabiza ba. Eyi wadishwa ngisala ngalezi ubiza Badala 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 badala. Njengoba bakhambe kancane. Tshela baba khona. Badlala abantu abadala. Eh sidlalile sidlalile. Hayi phela nako-ke ngiwinile mina nisho. Yeyi wena yo rubbish. Sowumoshile yo 3XL. Uthi uyeza yena. Uthi uyazi uzulini mama wakho? Ha? Awumtshela ukuthi ufuna la unyoko, umtshela ngizomphula ikhanda manje. yebo. Phuthuma sisi, phuthuma kanyama. Ngiyaxolisa ukuthi ngikuthethise yebo. Ya, phuthuma umbize umama wakho yebo. Umtshele ukuthi ngimfuna la manje. Yes. Yes. Sowumoshile wena yo rubbish. Sowumoshile. Ha? Ipopasi yomntwana. Umntwana sekamoshile. Eh? Umntwana sekamoshile. Uwe baba ayanda. Kuwe baba anda amasimba yini lento elandlini? Ha? Buka kakhini, buka abantwana bayasiphakela kanti kunjani? Ha? Ngiyeza baba. Uthi uyazi izulu yini? Ha? Buka ingane la zibhizi ziyaziphakela izingane kanti wenzani la? He? Usebhizi ngale noma. Usabhizi basimba mani buka nomntwana bebabhizi bamnakhuzana la bamfida amanzi yinde yinde. Hayi ngifisa amanzi ngizokulimaza umntwana ngizokulimaza wena yebo. Ngizokulimaza kwangempela. Yerre. Uyaxolisa amasimba shayina ngale bhodo. Hawu, masolo ukumtshela amasimba la. Buka la ndlini kunjani? Ha? Izingane zibhizi ziyasiphakela. Yini lento oyenzayo? Ha? Yini lento obhizi ngayo? Ha? Khuluma nawo yena, yena khuluma nawo yini lento oyenzayo? Ngizokhomba ushaya. Uzolimaza umntwana ayanda. Buka amasimba amandla, amasimba amandla. Ayisiyami le bhizi. Manje siyami le bhizi. Ngishaya le bhodlela. Hayi sibulale mina ubaba. I love you, Lord, Lord in my life. Nobody seem like you. I need you, Lord, Lord in my life. Nobody seem like you. Jehovah Jireh, I say Ebenezer. Nobody seem like you. Jehovah Jireh, I say Ebenezer. Sihle yazi ufuna ukubona ibhola la. Abantu sibhekise thina. Abantu bazongitshela manje ngidlala i-Pirates namhlanje bangitshela lo muntu manje. Nathi siyabukela-ke la TV. Yazi uthini mina sihle? Yazi uthini mina sihle? Ungangijwayeli kabi. Hey, Nkosi. Ungangijwayeli kabi mina. Okay. Ufuna ukubukela mina la. Hawu. Hawu. Suka. Oh, and I need you, Lord. I will away. Oh, and I need you, Lord. In the way. Oh, and I need you, Lord. I will away. And I need you, you, Lord. Hey, sabona ndodakazi. Kunjani lokho? Ngiyaphileka mama. Mamakho. Hey, khathalekile man. Awu ndodakazi yena. Sparks. Okay. Yeah. Asibize umama wakho. Hey, Sparks mngam. Hey man, ufuna ke ngithathe transfer. Ya yona ngiyayizwa indaba yakho ye-transfer selemini. Ah man, ukuthi man laphana ngisezwa nezinye imfene laphana man. Hey, bangihlukumeza lapha. Ya kona yazi i-transfer iyi-progress elifini. Hayi wena ke ngijabule ukuthi understand mngani wami. Yeah. Impilo nje hey labantu bangihlukumeza. Ngijuluka imini yonke. Hey, Manje siyasebenza nje. Sanibonani, sanibonani baba. hayi nkosikazi. Kunjani? Siyaphila abantu kunjani? Siyaphila. Mngani wami Sparks. Unkosikazi wami lona mama la ekhaya. Eh, ngambona nje indoni yamanzi. Yebo. Nkosikazi, masenze lokuphuzwayo. Cynthia. Asenze ijuice. Hey, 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 Sparks, ma'am. Yeah, man, hey, yazi man, ndabe transfer man. Hey, funa man, hey, ngizama ukuyilungisa. Hayi ngiyakubona. Ya, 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 mina nami. Ukuze phela ngikwazi ukuthola namasentshanyana. Mngani wami. Right man. Hayi ne right right. Ayikho ukuthi ngilalela nje le ndaba yakho ye transfer. Transfer. Mawucabanga ukuthi ke into right. Into ayiphuze li right le Solomon. Yabona i-transfer iyona into oyidinga kahle. Kodwa inkinga manje Sparks man ukuthi eyi sengizoncipha manje la ekhaya. Usho nje Ya, fika ama weekend, dame nginyamalala. Yabona iyona into oyidingayo lena uzorelieve kahle i-stress Solomon. Yabona udinga nje ukuthi ushaye umoya. Usho nje. Yebo. Ha, bekazi mina umuntu uzoyithwala kahle. Oh, into elula le. Njengoba usho nje ukuthi kena uyahlukumezeka lapha kule section osebenza Eyi ayawazi man nabala khona imfela laphana bathi supervisor eh lo muntu uyangihlukumeza. Okay, okay. Eh lo muntu uyangijulukisa lo eh lo muntu man hey hey ngijuluka imini yonke man. Hayi khuleka khuleka Solomon wena nje akushaye nje umsombuluko ufake inakhuzane i-transfer yakho u-apply then uhambe. Hey hey yama. Kusebenza nina kamnandi lapha ema-ofisini man. Nibhizi ngalento zabelungu lezi. Awu, Ithini manje nithi akukhompyutha. Hayi computer computer. Mina ngilonge busy nje. Hayi computer Solomon. Hey. Hayi yabona yabona wena nje mawungafaka i-transfer yakho futhi ngizokhuluma mina noBella Fed ukuthi ayenze ibe fast. Usho nje. Hayi ngiyabonga ndodakazi ngiyabonga ndodakazi. Okay. Cynthia. Hey. Nalelanga liyashisa man. Hey, wena ngiyabona namhlanje impela hayi lo muntu ungihlukumezile. Hayi kunjalo ke. Hey, shothe ngabeka naso isikhwama. Hey. Nawusukumule amabhuku. Hey. Hey, awaza ngisanjani. Uhamba naye imgqoke kahle. Sengize ngaphelwa amandla nje yangisinda. Eh, Sparks mngani wami man. Hey manje man. Naso sonke. Awulungise phela njengoba uhlala ema-ofisini man ngalento zabelungu nithi amakhompyutha. Hayi khuleka khuleka Solomon ngizokhuluma noBella Fed. Transfer yakho sizoyishaya within 3 days uzobe usuhamba. Mngani wami ngajabula man. Ngajabula impela. Manje man hey angazi ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ngizothi nangibuyela kusasa ngikhulume nala abaphethe. Nkosikazi, ngaba njani ukuthi uzongathi usha amabhodo ngale awuthi ukulungisa. Cynthia. Akubone ngathi. Ah, usahamba phela uyolungisa phela wena ungaze kushe. Ngiyabona ubhizi. Hawu kanti uqoshelani hawu. Ya, ngiyezwa Sparks mngani wami. Hawu yekela yekela unkosikazi Solomon ngisho unkosikazi usahleli. Hawu siyaxoxa nje njengamadoda. Manje mngani wami hayi kuzobonakala kwenzakala. Mngani wami, Sparks. Solomon. Asithi ukuhamba mfethu. Esiye la bese sizoya khona. Ya. Hayi akunankinga. Eyi ngizabuya nje namkhulu ama-overall sezangisinda lezi zinto. Esiphuthume. Okay. Ya. Okay, hayi ngiyajabula ma ukuthi yena ngikwazi. Yazi kahle kahle thina enkonzweni sijwayele ukuthi yena abantu besifazane masivalelisana nje njengabo sister nabo brother, abomama, abobaba. Bese sesiyahagana. Uyayibona into enjalo. Ya, mngani wami, isikhathi siyahamba manje. Sithi ukuphuthuma. Oh, okay, okay, so okay. Ya, ake sithi ukuphuthuma. Hambeni kahle. Hayi. Hambe kahle Solomon. Ya, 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 ya manje nkosikazi. Oh, okay. Ayi sale sale kahle. Eh, Sparks mngani wami. Eish, Solomon, sengikhohlwe ifayili yami. Oh, hey. Ngilekelele masinyane Thabana ngoba abantu besonto bayeza. Eish, inkulu umuntu ongaqala nje. Uzobona phela ukuthi wenza njani. Ngoba phela bayeza uyawazi lo mama lo esontana naye ukuthi ukhuluma la futhi njani. Lashisa lelani, unenzani mama? Siyaklina kuze abantu besonto. Endlini kwamnandi la endlini. Endlini Ngisho uyayazi ukuthi ngiyayithanda mina. Sister. Ayi, nawe uyaklina. Uyancedisa. Wavele waqonda nje izibindi. Ah, Akasukuma, akasukuma silekelela. Hayi angeke mina. Hayi kahle, mama usivakashele kanti wena ufuna Uyatshayelela wena. Hayi kahle wena ufuna bangipholi. Bamba bamba bamba. Hayi, Shaya. kahle silekelele. Ninjani kodwa? Hayi, ethaba ngehadeni umfase njani? Ngiyaphila. Hayi mama uhlale phansi ngize kuwa futhizela kangaka. Hawu. Mntanami. Usaphila mntanami. Ngiyaphila mama nje nedi nje namhlanje khani ngokuthi ngizokubona. Oh my ngiyajabula. Maye bengikukhumbule wena bengingamkhumbuli sesi wakho. Phela ngikhulumile mara eyi kufaka usiphethe nje namhlanje. Hawu kanti seniphathela ini wena Thabani? Hayi ngimzima kakhulu. Hayi kahle wena. Hayi. Ayisho amjwayeza ngizothini? Ayikho into Hayi avume kancane sifuna ukuxoxa nomama. Hayi uzoba right. Hayi ufuna ukuveza indaba zethu. Hayi uzoba right. Hayi umfana wena uyazifunda. Hlonipha usesi wakho ngiyacela. Hawu. Mama ungihloniphe kahle. Kuzobe sibalekele nini emakhaya kithi? Ha, angithi le ndaba zifunde ngizozisho. Hayi suka ngani ngohlela ngani. Ha. Hey, mama. Kwenzenjani? Hey, awa. Angazi noma uzokujabulisa yini ngizoxoxela bona. Yini? Sithi umntana akwazi ukuthi ngishade. Okay, senizongenzela umqombothi ngoba ngiyamthanda. Hayi mama. Oh. Hayi mayelana naloko. Okay, kunanje. Ye mama. uSolomon wezifike nomunye ubhuti. Hayi wena. Ekhaya. Yo, hey, akasamchamanga ubhuti okwala. Yini ke lokuchama ke mntana? Phela nje yabona ukuthanda umuntu. Oh. Eh, uyamthanda. Noma wena uyamthanda? Naye ngibonile ukuthi angithanda. Ubhala emehlweni ukuthi hayi uyamoyizela. Hey, ngane yami. Hayi, uze naye phela ngizombona. Ye mama, ake ngibambe isomo sikobhuti. So, Isandla sakho aziswa So, aziswa ngiviga zichachazela. Manje uyathini ke le ndoda? Thethe ngithina ngimkwamehla khona ngathi makulu mazinyo mhlokothe ebhala ngathi intanga. Lalela la, ungazithambisi wena. Sweep. Mswiphe. Hayi kodwa mama vele Thatha khona ungazithambisi wena. Hayi, vele ngizomthatha. Uthini? Akanakazi. Unaye. Hayi suka. Yibo le nto engichoshela yona le. Yini Thabani? Ngisakucoma mntadala so. Siqome bani wena? Kahle wena usukuthanda indaba zabantu abadala kanti umela. Ngime la. Ngazile ngokukhonda iphethe. Enjengani? Khohlakala nje amdala. Ngoba la ungavumela lo muntu. Usithele tu. Mara Sithela. Eh mama. Lo muntu lo mdala for ukuthi ucoma ushadile. So, iringi. Manje wena ungenaphi lapho? Hayi phela ngasifuna simukele nje inkomo, dala inkomo zabantu, dala inkomo. Mdala lo muntu ucomile. Ayahle wena. Ngaphili wena. Akushaya phela ngizokujwayela kabi wena. Ngiyakutshela-ke mama. Uyangizoza naye mama njengokusho nje. Ngicela uze naye ngiyakucela kodwa-ke ngicela ukubuza naye into eyi-one. Sasa angeke ngizithole ngisenkingeni mina engathatha amalobolo akho sinobaba wakho angekashoni. Ayi mama ngeke angithi senzisa kwabantu abadala. SinoSparks igama lakhe nguSparks. Le gama elithi Sparks yini? Yini le gama? Igama lakoJerry kudla abantwana. Hayi ekugcineni ngathi ngizothola ukuthi lo Sparks lo ngumkhulu mkhulu umuntu. Mama ngifisa ukuba nomntwana naye. Lethi nje ngambeke la kube yisithombe sami. Mara vele uma utshona muhle ngizokwazi ukugidisa. Hayi okay. Awusukuma njalo. Eish mama mana eish ukuthi nje ngijahile yabona. Hayi ufike kabi ke nami anginayo imali ye-cold drink namhlanje. Eish Cynthia akunankinga. uyithathe yonke imali yami. Uwathi nje yena. UCynthia usestradini thanda istradi. Eish lo mntwana ngizombamba lo. Ungambambi. Oh, ngicishe ngakhohlwa. Awulali hlala kahle uzovala. UCynthia uthi ufuna ukuyohlala nawe. Ha wena mama kunankinga ngoba vele ngumntanami ayikho inkinga. Manje mina ngihlale nabani? Hawu mama ukhona umfana wakho. Ah kodwa bese ngijwayele nkosi Ah yami. mama no stress. Uthi njani? Ah, Manje le ndoda. Le ndoda uhlala Hayi nayo. ayinankinga le ndoda. Ilunge kabi le ndoda yami. Hamba ukhulumisana naye. UCynthia ngizamwashela, ngimenzele konke, ngimpakele impahla zakhe bese uyabuya. Hayi style futhi si right. Bye bye mama. Okay. Hayi, ngikugcokele manje njani? Njani? Siyaphila baba. Hey. Ay, sifuna ukukhathala. Eh, Eh, ngithi ake ngize nje ngizo. Namhlanje sibonwe intoni usazosibona. Ke ngizonihlola nje. Nkosi yami. Ngiyadlula nje ngithi ake ngingene ekhaya. Yeah. Ke ngibonisa ulwazi sami. Nkosi yami. Yebo. Eh. Kahle kahle lapha mama ngithi ngidlula nje ngidlule nje ngodaba oluthile. Umakoti kwakho lapha endlini. Eh. Uyangitshela indaba nje izolo ukuthi ngoba unomntwana omdala Eh. amshiya gogo wakhe. Eh. Ngifuna ukuthi eze azohlala nathi lapha. Ngumntana oyintoni? Eh, intombazana. Ntombazana. Eh. Manje ngithi ake ngizozwa umuntu omdala nje ukuthi mhlambe engiluleke nje asho ukuthi kulungile yini ukuthi ngivume. Eh, eh, mntanami. Ngeba ilungile. Andifuni ukuxoka. Ngoba kaloku eh ngizawuthi mna ayilunganga ube wena uyibona uba i-right. Eh yena beninokuhlala naye. Kodwa ke kuhambeni kwexesha ziba khona ebezithethekayo. Kunjalo. Njengoba engumntana oyintombazana. Kuvela into okokubana wena uye wathi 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 emntaneni. Uyazibona mos ezo nto zinjalo. Ngiyezwa impela. Uyaqonda. Ngokuna ke ngoku wena kuzawufuneka njengoba sowuzile uzondixelela. Uzifundise uba wena ube ngubaba tata kulo mntana. Hayi kuyazwakala mama, ngithi phela vele kuthiwa ithathwa nenkonyane. Yeah. Yeah. Ube ngutata and ungacingi ngaloo nto. Ngoba kaloku wena ukhule lapho kuthandazwa khona. Kunjalo. Uzifundise into okokubana njengoba uzazi uyinkokheli ecaweni, wawukhe waba yiyo kanye. Uzixelele into okokubana wena awusoze ube nawo loo manyala. Kunjalo. Hayi kuyazwakala mntu omdala. Ayikho inkinga nami angiboni kune. Khawume ndibuze. Phaa kokwabo umakoti abekho abantu abadala? Eish, akhona kodwa iningi labo ngathi abantu abayiphuzelayo abanye abanye bayihlalela abahlala khona. Ngoba kaloku ngokomthetho bekufanele ukuhleli kokwabo koomakhulu bakhe. Mhlawumbe umntwana uthi ufuna ukuyohlala nomama wakhe. Phofu ke enoba sisimo umntana. Yeah. Akanawuphusha umntana afuna ukuza kumina kanti uhleli kamnandi. Hayi kuyazwakala, kuyazwakala mntu omdala. Hayi khuphi ngathi uzawufika nje kungenzeka mhlawumbe namhla noma kusasa nalo mntwana. Hayi make siyijonge. Hayi kulungile. Gogo. Gogo Beauty. Hawu, athi akunamuntu. Beauty. Okay, udlala endlini. Oh, yeah, cishe ngiwe. Kazi bakuphi la khaya yena? Kazi ukuphi lo muntu? Beauty. Hawu, akagcebile umbhede. Kazi ukuphi ekuseni kangaka? Ha, awuthi sengimbheka ngaphandle. Ngathi kumama lo. Ya Beauty. Hawu mama. Ubuyaphi? Hayi mama ngibuya ngapha nje eceleni kwendlu kumakhelwane. Ekuseni kangaka mntanami. Hey khona besisabonisana kona nje mama sinomakhelwane. Khona nje into besayixoxa nje. Hawu, ekuseni uzuvukela izindaba. Nalabantwana nabo eyi abasasusanga nalamabhodo la. Kumakhelwane. Ekuseni kangaka kodwa mntanami. Ye mama hey. Ngizawulungisa manje nethi ukuthi umakhelwane besangibambelele ku. Hayi hayi cha ngibonile yona. Hayi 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 hayi. Ngathi ngibeke nanazi. Lo mbhede awuwugcebi. Eish ye mama Nkosi yami nami ngiphume nje sengishesha. Njani kodwa niyaphila nini? Siyaphila Nkosi yami ye mama. Hawu Beauty, wakanjena ndoda kanti sokubona usokubona kwenza njani kuwe? Hey ye mama Nkosi yami lo kumatasatasa nje basekuseni nami ngivuke nje umzimba ungawuzwa kahle ekuseni. Nangunomakhelwane soyangibiza ngapha next door. Washiya njalo wathi nje awusaxoxa xoxi nje ukuthi kube ngconywana kube clean. Ngibe nje nalokuthi ngizawubuya ngibone. Hayi Beauty, mina ukube nawe ungagezi. Eish Kusho ukuthi ulale njalo ungakagezi. Eyi ye mama ngigezile nethi manje ukuthi nje bengisangakashintshi. Hayi ayikho le ndaba yakho. Kuyabonakala ukuthi nje vele bowungakagezi. Ulale njalo unjena. Ngiyacabanga ukuthi engale embhedeni vele awusagcebi. Usawungena nje njalo uyithukuza. Eyi mama hayi ngisuke ngivuke ngishesha. Hayi Beauty mana uzama ukuyiphatha kahle mani. Umkhwenyana uthini kodwa yena? Eyi cha besakakhulumi lutho ye mama uvuke nje ekuseni maye emsebenzini. Hayi mani Beauty awuzama ukuyiphatha kahle ziphatha kahle uzama uzakhelele umuzi wakho. Uqoqe kahle kube clean lana endlini. Hayi ekuseni wena soyavuka sowuvukela emzini yebantu. Ngizawulungisa ye mama. Kusasa kuyabiza umkhwenyana ufuna ukugweba amacala laphayana. Uyayibona le ndaba leyo? Awuzame ukulungisa, ulungise ekhaya lakho, ulungise mani. Hawu, awubiza kalo mzukulu ngimbone. Awubuke naye unjani nkosi yami umntana umntana. Ungcole. Hawu Umbona baba ngathi uyimoshele umbone. Ayi awuthathe thatha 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 lo. Yeah, ngathi uyimoshele mani bengisakakamshiye le pampers. Awubuke naye unjani nkosi yami utshokozile wena. Unuka munyu mos lomntwana. Eyi mama Hayi hayi hayi. kuseyeza mama. Awuzame mani awuzame awubuke nje unjani lo mntwana. Hayi. Uyazenyanya man beauty, uyazenyanya. Umfazi akufuna ayiphathe nje ubuyiphethe wena ni. Hayi mama ngizamgeza kusambuka nalokuthi ekuseni bekusabanda hey mama manje. Kusabanda kuthi awusho nasi isitofu sikhona. Sekufuthumale nje. Hayi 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 umntwana benjena. Hayi musa umntwana unuka munyu lo. Unuka munyu. Siyama ngizamgeza. Hayi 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 abantu bayivuma bodokotela le nto lena ngeke baze bayivume le ndaba yakho ngeke. Hayibo ndiyamthanda, hayibo ndiyamthanda, hayibo ndiyamthanda yo, hayibo ndiyamthanda yo. Andifuni, andifuni ukuzwa lutho, yebo ndiyamthanda bo. Hayibo ndiyamthanda, hayibo. Awungena. Kunjani? Hayi ngiyaphila sibaba. Ah, ngiyaphila na. Hayi wahlala nje phansi. Okay, okay. Hayi ngiyabonga ngoba ngathi uwedwa nje babantu bala ekhaya ngifuna uSolomon. Ah, uSolomon uhamba nomsebenzi ngoba asawazi. Hawu, usehamba kanje? Hawu, uSolomon umngane wami. Esohamba kangangivalelisa phela ngagcina ngikhulumile noBeilafeld ukuthi bamlungisele le transfer. No, wagcina etholile vele. Hey, mara naye angasangivalelisi noma esengangishaya no no call back here, please call goodbye. Into efana naleyo. Futhi wakhona. Okay, mara yazi kunephutha mina engalibona uSolomon akalenza. Ngelani? Lokuthi nje ahambe ashiye nje into efana nawe. Hawu kumele enze njani angithethe? Oh, hayi lalela la, Dudu, lalela la. Solomon bekungafanele ukuthi akushiye wena. uSolomon kufanele nje ahlale nawe. Hayi uyadlala Sparks. Phela kuyasetshenzwa sizodlani masangasayi emsebenzini. Hayi ngiyavuma kodwa nje phela umuntu ofana nawe uzobulawa yisizungu yebo into enjalo. Hayi sani. Ngoba umntwana nginaye la ndlini ke. Hayi hayi Dudu mani ngane uya understand nje umdala nomdala nje uya understand ukuthi ukhulumani. Ukhuluma isizungu sabantu. Hayi understand mina ukuthi ngisiphi. Awu understand. Hayi lalela la. Lalela ukuthi ngithi. Umdala ngimdala uya understand ukuthi ngikhulumani. Solomon akwazi ukuthi ngingakushiya wena. Kodwa ke lalela ke wenze kahle wakushiya. Kusho ukuthi kahle kahle ukushiye ezandleni efuthumele izandla zikaSparks. Hayi. Angisazi ukuthi usho mayelana nani mina. Ah lalela la awunayo 15 years anginayo 15 years. Yebo umuntu kanje. Ukhuluma mayelana nani? The first day ngikubona nje ngifika la ekakho. Kwaba nje khona into yazi yenzekalayo enhliziyweni yami. Hayi kabi Solomon umngane wami kodwa nje into emanzi efana nayo. Ngiyayizwa into enjalo. Hayi Sparks. Hayi Angifuni mina ukumganela uSolomon. Hayi man lalela la. Lalela la Solomon ulekudini. Solomon uzobuya njalo uma kuphela unyaka. Uzobe uphethwe ngubani? Nana nje la Ngizobe ngiphethe. Hayi man hayi Dudu Dudu. Yazi mina kahle kahle kunento nje engifuna kahle kahle ngiyakuthanda. Uyangithanda? Ngiyakuthanda. Uyangithusa Sparks. No, okay ngiya-understand uSolomon umngane wami. Kodwa yikho nami into engayenza kule nto engiyifunayo. Ngiyakucela Dudu, ngiyakucela. Ngiyakucela kanje sibambisane nawe. Ah, ungatatazeli. Ngibheke straight emehlweni. No, buka mina, buka mina, ngibheke straight emehlweni. Ungatatazeli. Please. Eish kunzima Sparks. Ah, ayikho into enzima. Eish njengoba ukhuluma nje ngathi sengiyambona la emehlweni ami. Ah, kodwa uSolomon, uSolomon akekho, uSolomon uyasebenza. Akekho la. Yena ezoqhamuka nalo mntwana. Ah, mina khululeka ngomntwana, umntwana ngosini. Khululeka uwumntwana, ngeke understand ukuthi kwenzakalani. Ah. Ah, Hayi akunankinga. Eish, buka nje masisekusmayela kanje nama-dimples. Eish. Ah, man yazi inhliziyo yami iyenza nje ukuthi iqoke. Ngiyakuthanda nami. Uyakuthanda? Ah, yeah, wena umuntu. Ngihluleka nokuba. Ah, iyona into engiyifunayo. Yazi kanjani? Asithi yena mina uzonikeza inamba yakho. Okay. Noma asiyenze ibe simple le nto le. Mina ngcono ukunikeza inamba yakho. Then mina ngizokuthinta mase so-right. Okay. Yes. Exactly, 079 55 16 714. Yes. Noma nje ungayiseva ngokuthi love honey. Noma ungayiseva nje ngobani. Gugu, please ngicela ungasave those parts. Yes. Hayi akunankinga. No, okay, hayi bawusho kanje hayi. Ngizizwa nje exactly. Ngiyabonga-ke, ngiyabonga. Ayi, mina-ke nje mhlawumbe uma ufuna nje ukungibona unganayo airtime mhlawumbe nawe ungenayo airtime. Ngizobeka nje izinto ezizokwenza ukuthi ubone ukuthi ngingedwa. Usho nje. Yeah. Yes. Okay, into efana nayo khuluma nawe. Khona nje lamafishi engihlobisa ngawo uzowabeka lamafasitereni abe mathathu. Ngizobeka lawa ngathi a-cream white nelingathi li-grey. Leli grey lisho ukuthi akekho lo baba. Ngizolisusa, ngizovamisa ukulisusa ukuthi uzobona ukuthi sibabili nalo mntwana. Yeah. So wena ke umntwana. Ya nakhona nomntwana ungangena uzowabona ukuthi abe mabili. Angafuna nje ngelinye ilanga mntana apho sike somashi zagogo wakhe nje zibenzi nje. Siyibuze. Ayikwazi. Ngiboniswa ngentombi umuntu ongaka ayazange ngikubone nezone nyama abuse ayayo. Cela ungidlulisele nalisidi lapha, ngifuna ukunikeza uzodwa lapha. Likuphi awuliboni? Lapho nje kumasidi yokucheck. Oh, leli? Yeah. Thank you. Sihle. Ma? Awusize mntanami ungibukela lapha esitereni tu. Eish, mama, awungiyekele ngezindaba zabantu. Angibukele mani lapha esitereni ezingisebenzela khona engikufunayo. Zabantu. Khona engimfunayo mani lana Sihle, yazi wena uma unganginaki nje. Hayi umntwana onjani kanje? Cishe nje vele akunankinga kakhulu. Hayi lo nguzobuswa kimi. Ngisahamba nje lona. Ngimi nje nalo mntanami. Ngenza lokho engikufunayo. Sithi ntambama obaba. Ndukubanga ayisuka khamthindisa sisi angimangaza ngobe lokungaka saphela sonwaba baphela kwamaki iqembu bandi philipho alusabe. Ay ay ay, ngacela Dlala baba, dlala. Yini? Funa ngilasi. Yolu usirofa. Awu madoda. Wena fofo ne wena, wena fofo ungazongitshela namadoda akho futhi phumani la phumani. Phumani la, phumani, phumani. Wena sukuma, sukuma wena, sukuma, sukuma man. Woza la. Wena, woza la. Ungathi umntwana, ungathi umntwana, ungathi umntwana masini. Ufizela abantu bakho la. Ungathi ngiyakulimaza, ungathi ngiyakulimaza. Hey wena, hey, yela, yela, buka la endlini kunjani? Buka la endlini kunjani? Ha? Ungathi imama bayanda. Wena, wena thatha umntwana, thatha umntwana, thatha umntwana. Ha? Yes, yes. Uzobulala umuntu. Oh, I too. Good. Hayi mtendebule, kusizenezayo. Suka kunini ngicela indlala lokhu. Uyibhansele. Ngalesithathu yathi 2. Siyabonga Nkosi. Mnganami. Sparks. Njani? Siyaphila mani, uhlale phansi mnganami mani. Usithola siyakhuluma nenkosikazi lana uthi chips, hawu uyazi chips, uyazi amabhakabhaka. Ho? Oh, ngikhuluma. La sikhuluma ngamabhakabhaka uthi chips ishayile, awushaya kanye emva kwesikhathi singakanani? Ah, mina Chiefs. Pirates. Ya, Pirates, Pirates. Ngizomtendebule. Hayi ngitshele. Yabona Yashaya. yawina these days. Mntanami, awusiphathele into ophuzayo ngaleyana ijuice esithi ukwehlisa lokushisa. Ngiyakutshela, uzwile ngani? Awukuphathele okuphuzayo ngale sithi ukwehlisa lokushisa. Ya, hayi ngakuva Solomon ukuthi hayi vele beka phambili ibhaka. No, wena musu ukhuluma ngale mswahlanyeni nithi Chiefs. Hayi Chiefs. Ezinyama zimnandi. Masizilibamba ibhola. Liyagiqila. Alamakhehla. Amakhehla? Amakhehla bobheni emakhaya. Ah, awazi ke. Hey liyagiqika ibhola. Hey mnganami ibhola. Hey nasabashaya lapha egroundini. La isho nje bona. Ibhola ibhola manje lagiqika. Ah, hawu. Ya mara ngelinye ilanga izowiniswa, I mean Chiefs izowina. Ya, izowina Chiefs. Chiefs ngeke ibone lutho ebhakabhakeni mina. Ngiyakutshela. Hayi ngibabhaka manje. Oh, hayi ngiyabonga ndodakazi. Yeah, athi Cynthia ngane yami. Ayilapha ekamereni lami la ngilala ngakhona kune drawing. Ya ngapha uze ne 10 rand laphana. Masinyane. Ya mngane mani kunjalo. Ake ngiphuthume ke ngidlala isigqoko sami bese sithi ukuphuthuma yabo. Ngiyabuya maduzane nje. Yini lento yenzayo? Hayi mina ndabuka namadolfini ethule amadolfini. Mina ngazi ukuthi ayikho lento yakho. Hamba ngasoloko kuyimangalisa mahlala phansi wasoloko kuyimangalisa ithini uyibeke. Shuthi lokudla basimba la ufuna umuntu akuthina. Hayi man come on. Hayi man come on. Sorry sithando sami. Sorry sithando sami. Bengingaboni ukuthi aphelele. Hayi man come on. Kube ngene la ngakhuluma amagama ekafanele ungakhulumi. Ha? Eish asikezi. Hayi man ungasokuhlasikisa. Sibasi mngane sambe man. Kuzokube late. Wo Solomon. Ya, yes kuzokube late. Sithi ngisheshe ngibuye nami. Okay, okay. Yeah. Hayi nawe Solomon leko wahlala uthole lesigqoko. Ah, nkosikazi, yazi nawe. Hayi. Ilanga liyashisa. Hayi okwakho. Hayi ilanga liyashisa manje ufuna nisivikele. Hayi. Ngoba thina makhawu. Sikwazi ngena asithi uphuthu. Oh, okay, okay. Yeah. Sithi uphuthu. Mngane phela asambe phela asambe sikwazi ukusheshe sibuye. Nkosikazi, yazi nawe. Phela namhlanje Inkosi kwanamuhla. Yazi ngibuka nje ngibona uthi itharote engenadasi nama-potholes. Into yamanzi. Manje waphela kangaka. Hayi kahle wena. Nkosikazi phela. Hayi ayisuka. Hawu nkosikazi. Yini? Hawu nkosikazi kathini? Babelani. Phela sisashaya. Hayi kahle. Uzonyeka imide kangaka uyaqala ukungibona. Bona indlela okuthanda ngayo. Awubuke nje. Uyacwebezela. Hayi asuka kufaka igama mina. Yabona nkosikazi? Hayi suka. Ushaya mina. Ngizathola. Uyakugona Ngifuna ubadiba naleyo khona. Suka. Hayi awukwazi ukungishaya kanje. Hayi. Hayi khona. Ngizathola. Thabo. Hey Thabo. Ma? Awuza lana mfana wami. Hayi mama nawe ngathi ubiza kakhulu. Ufuna ukulinganisana nalejezi lakho lana. Hayi. Ijezi. Yebo ndodana, ngifuna ukuthi ngalela langa uya ku-matric dance uhlupheke. Hayi hayi. Kanti uthule kangaka nje uthule ukulinganisela ijezi. Yebo buya buya sengakanani. Uzigcokele into le mina ufuna ukuhlekela abantu. Buya buya. Hayi ufuna ukuhlekela abantu. Hayi buya Thabo. Hayi Buya mama. Isikhathi mani Thabo. Isikhathi siyahamba buya. Hayi mama ngeke. Ye Thabo usudlala wena. Hayi ngigcoke le nto. Hayi mama Buya Thabo, buya Thabo. Mama. Buya mani Thabo buya. Usudlala wena. Ijezi lakho libi le. Mina kodwa mama ngakutshela ngathi ngifuna isuti. Bekalela, akunandaba isuti le jezi likahle sefashionini le. Uyabona ukuthi li right kanjani? Uyabona ukuthi li right? Isefashion asefashionini lamajezi lawo. Uyabona sekusele kancane ukuthi ngiqede. I right kabi leli ndoda. Hayi ngathi khona umuntu okokodayo nalapha. Awuhlole ukuthi ngibani lo kokodayo, awuhlole. Hey, azilani le yena lo awuvulele. Bulalisa, awu sister. Hawu hawu mfowethu. Hey, Beauty. Awu nguwe. Qhamukaphi Beauty ngalesikhathi Hey, mama ngizonihlola nje, hey Nkosi yami. Ungasihlola ne Beauty. Isithukutheze ekhaya. Aphi abantwana? Badlama ngithe nje hayi abasale ngoba ngiyabuya manje manje. Yeah. Kodwa nisaphila mntanami. Hayi mama siyancenga manje hey nedizwe inkinga nje. Inkinga zani Beauty? Inkinga zamene. Phela manje ayikhona mama, ungijikele kulamalanga. Wenza Kufanele vele. Hayi mama ayikhona asizwani kahle sinaye kulamalanga siyacabana. Nibangani? Hey mama ayikhona hayi. Uthi uyakhala ukuthi angimenzeli kahle endlini kodwa manje ngibathi ngiyabuka hayi mani inkinga ayikho musa. Kodwa ufanele. Khona nje mama, ikhona into yakenziwa ngebeauty yaba. Ngisho mina ukuthi le viki ephele ngiyilele kakhe. Ala la. Ngamangala, lengakuthola lapha kakhe ngamangala. Kuzinto ezokwenziwa ngebeauty biko. Lo akabuye nje la khaya abuye sihlaleni sonke. Bekumnandi. Angeke abuye kuphi? Abuye kuphi? Lokho ya Azokwenzani la Mange. Umuntu wagana lana hey, Thabo wagana nomuntu waphuma la khaya. Hawu mama. Yebo. Ngoba bengithe. Hayi. Ngoba bengithe. Ngoba bengithe ngimi inhloko yomuzi. Noma ngoba inhloko yomuzi kodwa nje akanalo ilungelo ukuthi abuye la khaya. Hayi cha yazi bengithi ngikuthembile yazi mama. Waphuma waphela ayikho nje into lokuthi usazoyibuyela Ngizamile. Buka namanje mama isikhathi sami sivuke kanjani. Hayi hayi hayi. Wena upheki wena. wena lapha. Uzamlimaza lo Phela muntu. umkhwena uklina endlini. Uzamlimaza yazi lo muntu, Awubuke wena ngiyakutshela. umbole kanjani. Sangazange ngenze so mama kodwa nangabe nje kunjalo sangazange ngimaze. So wayekela namakhathi engawuthula udlala uwadlala lapha. Ngabe ngawadlala yini mama amakhathi ngoba uzange ungithole mina ngegame. Mina ngikuthola abangani bakho bangitshela ukuthi ngibuye emakhathini lapha ngidlala emakhathi. Awutshele mina ukuthi umdala kangaka. Nabo mama. Phela wena sewumama manje. Funa uhlukane nalaba bantwana labayana. Hayi, Ukhombise ukuthi ungumama wena Beautiful. Manje mama susho ukuthi sengaze ngijike ngibuyele emuva nje. Ayikho Ngibalekele sesibalekela ayikho nje lenye iplan sesithi vele ukuthi ubuyele ngoba Mfowethu, bangafika nje bakuthola uzobulala Sengizamile mina ngihlulekile. Angeke sesibuyela nje. Angazi noma mhlambe bofuna yini ufike kahle ngisadla izolo. Hayi nawe Thabo man, hayi Thabo nawe uyahlupha man. Ungamnaki naye lo bhuti wakho lo. Wena ubuyela le kakho emuva. Ubuyela kakho sesemuva. Mama ngaze ngababuhlungu. Ayikho into engafika. Ngibalekele. Angakubulala mbanjwa mangakuthola nje ulala wena. Phela wena waphuma la khaya. Ngena. Ukwazi khaya kaMadiba. Ewe ndodana. Eish. Hayi, usaphila. Mina nje angiphili nje naze. Intoni ngoku Madiba? Hey, nako sengishawa umfazi lapha. Hayi bo. Dudu. Hey. Hayi bo. Yazi manje manje ngiyezwa nje ukuthi umfazi ngizambamba ngalezi zami la zandla ngimbulala. Hayi bo. Wangishaya impama nami akucishe ngihlala ngamakhabethe. Hayi bo mntana. Hey lo mfazi. Lo mfazi ngizombamba ngimkhame nizazona. Letha wena mntanami. Impela. Impela ma. Eh. Sengishawa umfazi manje. Iyo. Hey. Ndandibonile ke le nto mntanami. Cha yona inkinga. Yehlisa umoya ke mntanami, mamela ke. Yehlisa umoya. Hey. Uyabona ke? Kale ndithetha ke le nto ayirayithanga umfazi abethe endodeni. Undibethile kalokho. Ngoba ngoku ufuna ukubonisa into ngathi utyisile. Hayi angiyazi ke lapho kodwa vele ngishaya nje ngempama nami ngicishe Yiyo ke le nto endicinga into okokubana masiye emntwini kumthandazele. Waphuma la khaya. Buyela nje seso emzini kuyabekezelwa seso. Kuyabekezelwa noma kulukhuni kwani. Usiyamazi wangilahlela. Uyibambele nje lo muzi wakho loyana ulungise ngoba indoda ithanda vele uma wenza kahle uba clean. Manje wena uvuka ekuseni ngabo 7 awusekho endlini, abantwana abaphekeli, awuclean endlini. So semzini yabantu emakhathini. Uyayibona nje ukuthi lento lo nguwe nje ongayenzi kahle. Buyela sesi, buyela yikho nami into engahle ngcono nje ubuyele emzini wakho phela namba nje wangibulala ngayo. Angangibulala nje kwanama. Mama sekubaluleke imali kunomphefumulo wami angibulala kanje. Angeke umkhwena aze akubulale le nto wena yenza lezi zinto lezi umkhwena athi zenze. Uyabona waze wahamba nje umkhwena athi yenze, uzawubona konke kuzawulunga. Hayi mama, kodwa phela bofika naye uzongikhulumela naye mama. Uzawufika, Ubaba ayanda kulamalanga. uzawufika ngikhulumisa naye umkhwenyana. Hayi cha mama ngicela ufike. Kodwa la uzama ukuyigqoka mntanami, uzama ukuqhuquzeza umfazi, ubonakale ukuthi unkosikazi wakaZulu. Eish mama ngizawuzama. Hayi, zama mntanami, zama. Ilelo mama. Ngizozama ukuthi ngilungise. Ngingajabula kabi mntanami uma yenza leyo nto leyo. Ngingajabula kabi. Eyi kodwa mama ngiyasaba ngoba mhlawumbe ubaba ayanda ngizathi nangifika nje aphinde angishaye. Angeke Zulu akuthi uyabona kusasa nje ahamba emsebenzini uyaklina wenza awuyi labangani bakho bemakhathi. Uyaklina uyapheka Zulu athi abuye emsebenzini athole endlini kumanye kuphekiwe angeke aze kushaya izulu ngiyakutshela. Eish mama. Awukho Sanani-ke, lutho mama. ukunqoba indoda ngiwona lokuthi ufuna uyiphathe kahle ube clean uzawubona uzawuphuma phambili. Eyi, mama ngizawuzama. Awuzame mntanami zama mntanami zama. Eish. Eyi kodwa Zama sengiyasaba impela. nkosi yami ngiyomane ngithatha umakhelwane mane ngifaka. Hey baba Angeke akwenze next. Induku baba ayanda. Angeke Zulu ufanele akushaye mntanami ufanele uyabona noma ungenza le nto. Ngisho engafika nje izolo ebusuku. Uma ungenza le nto le ngikutshela kona uzawubona uzawulunga konke. Hayi kulungile Uyabekezela mama. mntanami hamba nawe uyobekezela emzini. Nami buka ngabe ngabekezela. Ufike phela mama nawe kusasa. Uzawufika, uzawufika Baba mntanami. ayanda uyashayana mina ngisamkhona ingakho ngifuna ukubuya la ekhaya. Hayi uhambe kahle mntanami. Hayi Zoza kulungile, mama. ngizomhlola. Hayi ufike phela mama nawe ungihlalahlele. Nawe uyahlupha mani yazi. Umuntu ongakwazi ukunaka indoda yakhe. Hayi Funeka nje oMadiba bayiqwalasele le ndaba. Ayikazi indoda ibethwa apha ekhaya. Ndibethiwe ke namhlanje. Hayi ayiyo kaloku. Kuzafuneka bazame ukuyijonga ukuthi Ungishaye ngezwe ikhanda lami liduma. Yho yiva loo nto injalo. Hey. Ayenzeki loo nto. Aze angazi sekwenze njani kududu lapha endlini. Uyabona ngathi njena umfazi akwazi ubetha endodeni. Ikhona enye into engapha ya. Uyangazi, angazi mama kodwa ke bengidlula nje nami ngizosho. Siyabulela. Ngithi hayi sengiyashaya ngoba lamalanga. Ah, kodwa Dlomo osopitsha ongqolomsila oyemyem ovela abampensele baza kuphindezela mntanami. Ayikho loo nto leyo. Umfazi oze ngekhukho emzini abethe endodeni awugqiba uba ngumfazi olotyoliweyo. Ayikho loo nto leyo. Ngimlobolile ngamshada ma. Uyayiva loo nto leyo? Ukuthi inkinga ibekude angazi sengishayelwa. Khona elinye iliso Kodwa ke, sebheke ngalo kuzabonakala. kasujike ngalo. Salukazi sami angihambe. Kulungile mntanami. Ngijabulile ukukubona. Siyabulela. Ake iy'nyawo zami zingibuthe zingise la ngibuya khona. Nathi kuhambe kahle. Ake ngithi ukukhupha. Eish. Kodwa ke hayi kuzolunga salukazi. Sparks bebekade ngitshela nje sengimuntu wami. Oh, nguwe Sparks. Yebo, ma, ngimi uSparks. Okay, ngiyabonga. Yebo. Ngitshele mfana wami. Ukuze ekhaya kini bakwethe ukuthi unguSparks kwakwenze njani? Ngoba le gama leli igama labotsotsi. Ah, lutho ma, akusigama labo labotsotsi. Eh, eh. Kahle kahle igama lami nguVusimuzi. So, endaweni ngaziwa ngokuthi nguSparks. Oh. Isibongo sami ngowakaZulu. Hayi, ngiyabonga, ngiyabonga ke mfana wami. Yebo. Ngiyabonga. Manje umntanami uthike manje ngathi ufuna ukuthi nihlobane ninaye. Ah, ma uDudu ingane eziphatha kahle. So ngibonile nje ukuthi yazi kunale nto le engizwayo ngoDudu uyayibona into enjalo. Manje mfana wami ngicela ukubuza nawe umbuzo wami. Uyiwa nje kuphela. Uyamthanda? Kakhulu nje ngithanda uDudu. Angeke umjikele. Lutho ma. Ngendlela engimthanda. Ngibuhlungu ngoba lo muntu ushadile. Akutsheli Ah, loyo bese sesiyilungisile. ma. nilungisile. Ngoba uma indoda seyimlahlile abantu la ngaphandle bazohleka. Baphinde futhi abantu bambize ngebuya. Sanibonani. Yebo mfowethu. Unjani? Siyaphila mfowethu. Bani lo? NguSparks. USparks. Ulala nje ngani? Mama. Usibali futhi. Esingaki? Hawu. La. Bakutshela ukuthi ushadile. Ah, bese sengiyazi indaba ka. Awuyazi ukuthi ushadile. Ya, nisho indaba yami. Hayi, Methabane, awusiphumele sakhuluma sibadala. Ya, Usizi ubuze usesi wakho ama-question kanye nozo. No. Hey, sanibona, sanibona kahle. Hayi savelelwa lakhaya. Ya, hayi kabi. Hayi esofeni yami ngama-overall. Sorry magogo. Sparks mfowethu kanti wenza njani mfo? Nala akuhlanza ngikhuleka le plank. Oh, sorry magogo sha. Sacela uhlanganise ngale mpahla ngiyahamba mfo. Ngiyashesha noma ngisondele la duze kwakho. USparks uyakweleta nokweleta. Ngiyabona manje ubhizi ngila kulo muzi ula ngiyabona uma ungena thishazi. Mina ngiyafika kakho ngithole wonke la malanga ngubani uClever ngubani sini. Mfo, uSparks uthe uhlala la. Ah, so Azongena ngenhluzu lapho lingale ngaphandle. Sorry mfowethu. Ethe manje ndoda. Athi ngizofokofa nonke. Hlanganisa ndoda ngiyavala. Xolo, xolo. Ah, man Peter, Peter man come on. Ndoda, songase ungihlasele nje emzini wefana. Iviki yonke ngiyacunga ngena lapho ngena ngawuthula zawukho. Kodwa sashaya zona kwakho. Uyalwa naye. Ngihlala kangami Peter mfethu ngiyacela man eish ukhona manje usungihlazisa ndoda ngize ekhakhawo. Mara buka. Mfowethu manje wenza njani? Ah, ngizozama ukuthi Ngicela ukuthi uphume uzamthola uma ephuma ngaphandle mfana. Ngikhona sakhuluma. Isikhathi eside kodwa ma uleli umuntu angibamba 3000 wonke. 3000. Hayi isikhathi. Kanjani uyakweleta? 2 weeks. Isikhathi. Eish Peter mfethu ngizokubona man ngicela indaba yethu siyilungise emgwaqweni ngiyacela mfana sekhaya. Ntambama ngo-5 ngizofika lapha kuzo. Ya, uzongithola, uzongithola endlini, uzongithola endlini. Ngihlukanise ngale mali. Ngibhizi nje ngiyasebenza nami la yabo. Ah, khuleka. Sorry ukuphazamisa. Sister njani? Siyaphila. Siphethe lezi. Eh wena kanti uzongizela indaba zalakhaya. Noma mshalo sibali. Okay, Nsaleni, endoda wenze njalo vele ngiyakutshela uma ngayithoni ntambama sibali kusasa kuyobe khulunywa enye indaba. Uzomluza mfowethu. Noma umxolisa umluza ngasitshela. Sintambama Pete. Zomhambisa mina ngidlali. Okay, asilungise intambama. Ngixolisa mama kanye nawe mfethu. Mfo. Akukhulume mina ngomntana. Siphathi-ke ngiyabonga-ke kukhona mntana. Yebo ma. Ya, sengizwile iy'kwelede zakho. Eish ma ngiyaxolisa. Kodwa ngicela ukuthi umphathe kahle lo mntana. Ngicela ubhadale lo muntu le-3 000 yakhe ayisho. Nizohlala ngokuthula nalo mntana. Ene, Yeah. khala ngami. Angithi mfose inswazi yabo ukuthi sibali. Ngiyabuzwa ngiyabuzwa. Yazi ukuthi dizi. Shanga 50 bucks sibali. Rand. Angashaya nje ithi inyanga uvayo yabo. Ngizowathi ngingena emcimbini. Angibamba la. Sowenze idizi manje Thabani. Phela wena ushadile. Manje mangishadile kusho ukuthini? Lona ngamgabha nomgabhe. Ungangigabha umntane bantu yini ngaba yini? 50 baba emalini. Abantwana abalamanayo vele basuka. Baphika ngokulwa. Angazi noma izawulingana yini. Manje soyicela nakududu manje imali. Yeah? Kusho ukuthi nale 3000. Hayi, lena isa. Overall uyoyicela la kududu. Yasebenza lo muntu nalo muntu asebenza. Hayi, angitholi kahle wena. Yo, ena dudu. What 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 what? Saluhamba nawe. Unyanuka le. Inukani? Abafaki manje emakawusini wena. Hayi uyadelela wena Thabani. Hayi mama sengicabanga ukuthi sithi ukuhamba manje. Uhambe kahle bantu abami. Kodwa uyabuya nje. Ya, hayi ngizobuya manje ngithola. Yebo Manje sewuhamba ukuhamba manje. Hayi. Hayi vele ngicabanga ukuhamba ukuhamba manje. Sobona abantu phela la ngaphandle bangakusiceba nje. Okay. Hayi umuhle mfana wami. Hey, Nkosi yami, kodwa ungabhali phela. Fasilahla. Uma bekuthuka. Bethi arukuthi. Ndodana, Awu awu sabe sabe. unjani mntanam? Ngiyaphileka. Eh, abasivakashela. Yintoni ngoku mntanam sonxiba ifaskoti nje? Hey mama mama. Hayi bo. Khona khona bekuhle. Uthi unxiba ifaskoti ke ngoku? Yebo. Uguqa ngamadolo ukorobhe. Angithi phela mama. Funa kuhlale kuhle la. Uyephi umakoti? Hawu saphumile saphumile. Ke ngoku wena ke ngoku ngoba ukhona nomntana nankuyana kusekutheni? Ah mama yazi phela mina ngikhuthele indoda ekhuthele. Ngiyathanda ukuthela ngoba uyazi. Hayi sesimanga esisindehlelayo. Ah ngikhulisa kahle mama. Manje ngizama ukuthi ngikline kahle kebe kuhle. Kade ngikubukeke. Umntana khona. Ah umntwana phela ngithi phela bayafunda laba manje bayastadiya ndithini lento kustadiya khona lokho. Yebethu hayi ifani kodwa lento endiyibonayo. Ngiyezwa ake sihlale ngapha ke sithole uphuzwayo. Umhlolo omadibosi odlongweni bangayibona njani into ehlayo. Ah mama hayi khululeka. Mina ngiyakuthanda ukusebenza ungikhulisa njalo mzali. Yho ha mntanam kaloku sewunomfazi ngoku. Ngoku wawukhupha inkomo ulobola. Ududu phela ubhizi unabangani abaningi. Hayi kodwa ndizwisisisi kahle le ndaba mntanam. Ah mama hayi khululeka. Mina ngizama ukuthi ngibe clean ngoba ngiyambona nawe sinto ubhizi uyastadiya. Nami ngizama ukuklina lapha na enkolo. Yeah. Hayi mntanam. Kodwa mama ubekwa yini ke la? Hayi ndithi ngizambona mntanam. Oh. Kodwa kwakubuhlungu indaba. Hayi kodwa ke mntanam andiyiboni irayithi loo nto leyo. Ah mama Bangathini khululeka. nodlomo oyemyeni ovela bamphethe loo madini. Ah khululeka mama. Xa bezawubona wena ke ngoku masithi bayangena apha wena uyashayela unxiba ifaskoti kodwa nakho umntana Phela mama wentombazane sesiphila kwesinye isizukulwane manje. Ithetha ukuthini into yobana umntana wentombazane efuneke ezazi Angithi phela funa bastadiye. Ye andithethi nawe ungaze uphinde uyiphendule mna. No, ukuthi ngiyakutshela. Ungaze be uphinde undiphendule Vic. Ah mama Andithethi nawe. khululeka mama khululeka. Ngithi mina Thula wena into yiyo usisizana nina apha ekhaya. Ndicela uvale lo mlomo. Uyeva ke? Baba, Notshe asoze ndilawule hayi. Mntana omfazi mna weza nonyoko apha. Khululeka mama. Uzakwenda nonina. Hayi. Unyoko wakho. Kumele uthobe. Phuma. Phuma esisana nini. Wena sukuthetha unobakho igogongela wayitya. Wayitya nengcambu Ah zayo. mama cha cha cha. Ewe, bakutyisa. Uthi asoze nje. Hayi, bakutyisa. Hawu mama ha khululeka. Ingathi ke mntanam mamela ke. Vala umlomo ngoba soze uyibone into erongo nerayithi. Kuzawufuneka sizame ukuyijonga ke le nto ukuthi ihamba njani. Awungayiphiki indlela manje mama. Ngokuthi sihambe siye kwamthandazeli ngoba ndiyayiqomba inento yayo le nto yakho. Soze kaloku indoda ephila inxibe ifasikoti. Mama sisi Inxibe ifasikoti ngomso uzawufika uhlambe ibhenti apha. Uzoneka abantu bejongile. Uchitha isikhathi nje uhamba umthandazo. Asoze. Phela manje Sizawuhamba mntanam, ndicela siye kumthandazeli. Abantu abakujongileyo belali bazawuthi yintoni? Kunjani mama? Ha, kwangathi ngibona umsindo la nje. Kunjani kodwa? Kunjani mama? Ntoni yamanzi. Ntoni yamanzi. Hawu siphalala sami. Nkosi yami, hayi kodwa yazi ukuthi ayizange ngiyibone into enjena. Ah mama yini? Emakoti ngicela ubuye uze ngapha. Emakoti? Yebo mama. Ngicela uze ngapha. Ngicela ukubona ngapha kwecala. Hey madoda. Yazi nkosikazi. Hayi indaba ziyadilika. Awuthi makoti kunjani? Uvela Mina ngibuye edorobheni. Ingabi rayithi le nto yobana indoda le yakho inyule ngolu hlobo iguqe ngamadolo phantsi isebenze. Angizange ngisho ukuthi awasebenze. Umntana lo wakho untombazane uhlalela ukuthini apha endlini? Umkhanda kuthini? Uyathanda ukuthini usebenza? Hayi bo, ayihambi ngolo hlobo. Ayihambi ngolo hlobo, andiyiboni irayithi ngolu hlobo eyenza Hawu, ngayo. mama, khululeka. Sengathi inento engisolisayo kaloku ngoku. Alikho icala mama hawu. Wena uyibone ngendlela xa kunongena amanye amadoda elolo hlobo fike eguqe ngamadolo ekorobha. Wena kutheni le nto ungavuka ekuseni uklina? Funeka wena uziparakanje uphume ngomnyango wejeje Ayikabiyo. Hawu mama khululeka. Hayi ayikabiyo. Khululeka mama. Isafuna alikho ujongwa icala. ngelinye iliso. Abakwadlomo sophitsho funeka bazame ukuphakama bathathe induku bayoyiva le ndaba. Ayihambi ngolo hlobo. Ah alikho icala mama. Khawuthule ke wena ke uyitye Usho ukuthi nengcambu. mama ngabe ngimdlisile. Ingathi njalo ke uyabona. Ah yabona ke manje mama. Cha, nemhlolweni. Mama usuyakude manje akukude. Utshelweni. Usiphathele into ezimnandi. Kuphela kwaloo nto umane usiza ngeento ezimnandi. Ungibaboni ngapha. Phela mama kunabangani abaningi. Njalo abantu bakahliswa imoto nje la. Ondahle sinento engapha ya. Bakahliswa imoto nje siba mnandi mama. Ah, mntana nenkosi. Hawu mama. Hayi inkosi mntana. Hawu mama kahle phela Ah, mama yitye wedwa mntanami le nto ungadibanisi na. Nkosikazi. Manje mama kunenkinga sokulunga. Uzelwe ndim kaloku ndiyamazi bunjani na. Andizudibana naye sesisakakhe esinjengesi. Hawu nkosikazi. Nangithabo naye nawe. Udla nje shiye njalo lapha yena laphaza laphaza. Kazina umuthi. Hey. Ema. Awu Sibariz. Sanibonani. Hayi ma ole hayi. Sibariz. Ngoba nawe udla nje ushiye. Yabona lesifuna silungisele wena ke. Ngiyakizwa ukuthi ngiyasala mfana. Imara la amapulto kakho ndoda cisha ngenza. Khululeka. Akumadoda amakhulu umuntu asayibizele kangaka. Hey, Thibozi. Hawu ndoda. Yeah. Hey sibali. Usitshela. Hey ndoda hey ngithi nje athi ngize ngizovakashela umama yebo into enjalo. Ne. Yeah. Since nje vele kudala namgcina lesasitevele la nje kulamaviki aphelile nje kungasekudala yabo. Oh okay. Yeah. Hayi akunankinga mama akunankinga. Niyaphila kodwa umkhonyana. Hayi siyaphila mama siyaphila siyaphila. Kanjani abantwana? Hayi ingane ma zi-right zi-right ziyaphila nje kwamempela ngizobe ngiqamba mama ngathi ingane ziphathekile. Ngoba ngizwa ngathi lo mncane ngathi uphethwe ngumkhuhlane sowaba ngcono yena. Hayi yena sowaba ngcono ngoba unalokugonyuluka maye yebo into kanje. Nkosi yami. Uzoba ngcono yena umkhuhlane vele isikhathi sakhe. Esinye isibhamu. Hayi Thabo. Okay. Asingamboshini icesha yabo mawoledi. Indaba manje mina ngisafuna ukuthi ngithi phuthu ngapha kamama uyangiqhaba. Uyaphi ukhona usikhathishile yini? Khululeka mawoledi. Manje Hayi umntwana lezo hayi thambisa kancane mhlawumbe ngoba ngapha ngacela dosibalo wami yazi mina kugcina ndoda lokhu kuyazi. Thibozi Thibozi udraya ngale ndlela nje ufuna imali. Ah, sibali. Mhlawumbe ngizokhafa Ngizokuhafa, ngizokuhafa sure. Ungafa sure, yabona mina. Hayi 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 hayi. Yabona nasitso. Ngiyakutshela khuluma kodwa izwa. Imali uyobe iphelile naleyo mali. Akhululeka bo already. Ah ma just nje ukuba ngakufana yebo into kanje bayakhula izinto ezifana nalezo. Hayi mina ngithi ngibona yedwa yazi. Yeah. Hey. Hayi siyabonga ukuba abasaphila mani. Yeah, mama kahle kahle yazi lana angizange nje izindaba ezimnandi or angizange nje ukuzokuhlola. Kahle kahle mama ngizele indaba lana ukubaluleke ngempela. Mama indodakazi yakho uBeauty. Wenzani manje Beauty? Eish mama yazi manje uBeauty mama uyangihlupha ngempela. Yazi mama uBeauty ukumthatha kwami la ekhaya. Ubhadala ilobolo uBeauty kwakuyintombazane esithandayo. uBeauty kwakuyintombazane enhle. uBeauty kuyintombazane enothando. Kodwa manje ma ayi ungihlulile ngempela. Hayi mkhuyene wena inkinga yakho uma uyibona yini? Mama mina yazi angazi ukuthi inkinga yini. uBeauty manje akasafuni ukugeza. Ayisho njengoba lapha ekhaya sekhona lo mntwana lo omncane. Yes. Abo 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 abothando, abo Ayando, abo Ayanda seyibo abafida lengane encane. uBeauty angimazi ukuthi ukuphi ma. Hayi. Hayi mkhuyene yazi nami ungicakile phela uBeauty. Ngike ngaya khona lapha ekhaya ngathola umnyango uvulekile. Unjani phansi? Ah ma. Ngazama ukuthi ngimkhuzeke. Hayi wangazi ukuthi uzawulalela kodwa ke angazi mase uthi umkhwelo usaqhubeka ngalento yakhe ukuthi seyinto lengizayithini ke manje. Isimanga ke lesi ma ngiyabonga nje ukuthi nawe uke wezwa wayibonela lento engikhuluma ngayo endlini ungazi ukuthi yena hleze mhlambe indodakazi yakho ngiyisukela o kanjani. Hayi khona ngiyazi ukuthi ungiphethe kahle yena nedi nguye umntana wami lonenhloko ehlaza. Yeah. Nguye lonenhloko ehlaza ngoba ujwayelana nabangani abadlala emakhadi. Amakhadi ma. Udlala emakhadi nalabangani ngalanga ngifike ngathola ahleli namanye amantombazane badlala emakhadi umntwana uyakhala khona lana lapha endlini kunjani. Yayi ngazama ukumthethisa ke ngamthethisa ke kwangazi ukuthi ungathi uyabuya ke khakathi wenza ngathi uyashaya shanela. Awu ngase sengiyahamba ke nami. Kodwa yena nje ukumthethisa kwami wathi nje yena wenziwa ngoba wena usabuya ekhaya. Kwesinye isikhathi uhamba ungabuyi. Ah anisho ma ilo msebenzi akukho kunye ma ilo msebenzi. Hayi mkhwenyane man hayi ngizamkhulumisa man ngizawuzama ukuthi ngikhulume nababa wakhe manje sike siyele ekhaya sike sonihlanganisa nobabili. Oh okay. Ngingajabula mama kunjalo kona ngiyaxolisa ma ukuthi ngithathe inkinga zomuzi wami ize ngizoziletha kuwe. Kunjalo phela phela vele ngisho sithi sibadala simelele kona lokho ukuthi sikhone ukuthi siniyale sinibonise amaphutha nize kithi. Hayi ngiyabonga ke mama kunjalo. Ngcono mina ngisale ngimele inyawo ma ngisale ngishiye. Hayi siyabonga mina mkhwenyane man. Hayi. Hayi bonga mina. Uzasiphathisa nge high blood ngalento la yenzayo. Hayi ngisale nje ngithi nje nayi 50 rand ma uthi ukuthola nje noma se cold drink na. Awu mkhwenyane nkosana abantwana bazodlala ekhaya. Hayi khuleka ma khuleka. Awu siyabonga Zulu. Okay. Siyabonga Zulu. Babingelele phela. Hayi ngizobabingelela. Mkhwenyane. Siyabonga. Usale kahle ntombi. Yeah. Mama, ungaze nje vele umbize sika sibize labantu lapho. Hey mama. Uzi. Uzi. Baba uze into bayafisa. Yazi lana yaphazamisana umuntu ubhizi la ngithe futhi manje. Yazi mina ngimbiza into engqondo ma ola kanti ngimbiza lo mhlolo lapho. Mama, mama go. Hey! Khululekile ekhaya. Ninjani? Singamthola uThokoza. Khumbulani icathulo nishiye lapho ngaphandle. Makhosi. Ungangisiza? Yebo makhosi ngisiza. Ungisiza ngani? Nenkinga lana. Shuthi unobaba wakami. Eish manje ngimganele. Manje angifuni ukuthi angibone. Ngoba sengithole naye indoda enengiyayizwisisa ngaphakathi. Manje ngifuna ukuthi vele angaboni konke engikwenzayo. Yiloko nje kungizisela kuwe makhosi. Hayi inkomo yami i-150 ngaphambi kokuthi siqhubeke nokuthi sikhulume kuyo. Unayo Sparks? Hayi khululeka. Hayi ungayibeka ngaphansi. Ngiyeva sisi ukuthi ufuna indoda yakho yenze njani? Indoda yami ngifuna ukuthi ingaboni konke engikwenzayo. Uma ngingena amadoda ilale ngizokhona ukuqhubeka kahle nalo msebenzi wami. Nangilalela ukuthi konke engikukhulumayo vele ingizwe. Ive ngawe. Ive ngami kuko konke vele. Oh. Ngiyangidlali nayo ngoba mina sengithanda uSparks. uSparks ngilo. Lo sothandana naye. Yeah. Uyamthemba lo Sparks yini? Ngiyamthemba sesikhathi eside sichuma. Sesikhathi eside mkhulu. Kanti le ndoda yakho lena uthi indoda yakho Hayi ikhona yona kodwa nje phela ngithi uyazi ukuthi kube khona umakhwapheni. Oh, ushade Yeah. nayo ukhuluma ngayo. Ngishade nayo le ngikhuluma nayo. Lo Manje- lo makhwapheni. Lo makhwapheni. Wena uthatha umakhwapheni uza naye la. Yebo. Uyamthemba na? Ngiyamthemba ngiyasho makhosi ukuthi kudala nginaye. Ngisize ngale ngize ngako makhosi. Le ntombazane into oyicalayo uzoyigcina. Ngizoyigcina makhosi. Uzoyigcina? Yeah. Unesiqiniseko salento oyikhulumayo? Yebo. Angeke ngikhiphe imali yami engaka makhosi ngeke ngiyigcine. Hayi, ngibuzisa ukuthi wena uze lana ngezinye indaba uhamba nomuntu omunye. Akusho lutho makhosi. Angithi ngithanda Sparks. Angithi angeke ungijikele. Hayi kancane. Yeah. Awukuthi nawe Thokoza bayakuthemba nje la ndaweni. Bayazi ukuthi vele umuthi wakho number 1. Singakho nje size lapho. Hayi, ungangisiza le ngale ndaba oze ngayo. Siyavuma. Thokoza. Okay, lo sesi ngimfakela kona ekudleni lo. Bese lo ukuthi alale wangena amadoda. Ah, khululeka thando sami. Ukuthi vele makukhuluma wena yonke into uvumelana nawe. Uze lapha ngale khona. Siyavuma. Ungathatha. Ufuna sifunda ngiqonde Ungaboni. Solomon. Sparks. Ungaboni. Ungavalelisi ngasemkhulu. Ngifuna ufunda ngiqonde. Number 1. Number 1. No number 1 like us. Kunjani ma? Siyaphila kanjani? Siyaphila. Mama ngize ngenkinga lana Nkosi yami, nginenkinganyana nje ekhaya. Asitholani kahle nomyeni manje ngithi angizohlola kahle ukuthi yini inkinga enginayo mina ekhaya. Mina ngikhuluma nabani? Ukhuluma nomama Zulu. Ngiyabonga mama Zulu. Ngikuthini mama Zulu? Nginenkinganyana nje lekhaya nkosi yami nomyeni wami. Asiqondani kahle nje siyazisana manje sekufika la kuthina ake ngize la kuwe ngizohlola ukuthi yini esibangela ukuthi singazwani sinayo umyeni. Ngiyacabanga. Siyacabana mane ukuthula kukhona ekhaya. Hey, ya. Ngiphathele imali. Mama, nanka amanzi akhona maphethe. Ngathi makhandlela umphethe. Ikhandlela. Ikhandlela. Mara hayi, into letincane ke ke nazo. Ya ngaponela ngaphambi kwekhandlela. Ukulungile. Sitabuka kula manda akho ukuthi bathi. Yeah, yeah, ya, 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 ya. Ya, kunjalo baba, kunjalo baba. Khuluma baba, khuluma nami baba. Khuluma nami baba, ngivulele baba. Ibonakalise nyalo baba. Eh. Eh, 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 eh. Ento madam. Ngibonani la? Hey, ngibona umntana lomncane usaqala phasi. Kwenza njani? Mama, ngizwe nawe nje. Hey, make. Ya kunalabakini labalwa, labalele phasi. Bayalwa labakini ungivisise phela. Ngiyezwa. Ungathi sengithe. Angikwazi ukusho njalo konke kufuna ngikuthole kuwe. Ngibona labakini bayalwa laba hey, bakhombana nalaba le la wenzele khona. Kodwa inkinga ibhene nawe. Usho kanjena. Thula. Yo, oh, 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 oh. Oh, 16 Carpenter home, eba. Yo. Eba, be. Evulele Nkosi. Ah, njengoba ngisho mali. Shu. Yo, ngathi ngakhala. Yo. Hey, futhi inzima le ndaba. Yeah. Yo, yo. Eh, eh. Eh, mami. Yo. Eh. Yangiva ma. Ngiyezwa, ngiyezwa. Unala ungendi khona kahle. Bakini bayalwa. Awuyiphathi kahle indoda yakho. Into engizayithini le. Usho Awuyiphathi kanje kahle. mama. Ngoba nayo nyalo senalaba ile ngathi yabacalada. Ene nyalo sekubamba nangethi impahla. Isho ukuceda utawukufa wena. Ngiyaliwa vele yazi. Phakamisa tijwaba takho nyalo. Khwica. Mafuna kwamfati. Itakushiya le ndoda. Itawuhamba. Ngiyeva mama. Utawusala unzinza labantwana bakho. Ekhaya angeke bakugcine. Uyangiva? Ngiyeva mama. Utawulungisa. Hayi ngitawulungisa make nakanjani. Ngidakusita-ke mina. Mara nawe jiside. Ngithole intambo lengathi ibomvu Ngiyeva. neyelo. Phela sisakhuluma sathi iyelo. Leli ngathi iyelo nyana njenganakho. Ngiyeva mama. Ebomvu ehlata seyiyo le. Into enalo la. Ngitakuphosela ngitakufaka kudaba latinyaweni takho. Ngiyeva. Njalo ekuseni uma uvuka. Utawusala nasi isiwasho sakho nasi. Usiphuphe. Ihafu yeglasi. Nalo mntana wakho naye umethele. Angithi ngiyambona njalo uncanca lidzembe. Ibhodlela nali. Damethela naye la hleze uvuma uthi gatsha gatsha kancane. Utawubona wena kutawulunga konke lento yakho. Nedi wena khwica ngumfati wena nithi wenzile. Ngendlela enjalo-ke mama Zulu. Shuthi mina le Angibongwa make. ngihlula nga-5 rand. Hey. Ake ukuthi ndikhudfude la lamakhikhini ami. Nawe uyaswata kanti. Hey, phela ngichamuka ngale kaNgwane mina make. Oh, wenzeka ngale kulabo baba. Ngale emaSwatini, ma. Ngiyakuthola wena, ngiyabe ingadi yami ngathi iyavana nawe. Ngibekele yona la Pringeni. La Pringeni ma. Hayi, asibonge thina ekhaya. Siyabonga. Akulungi mntasela ke leswasho wente njalo phela ungabe suthi mina hawu. Makezwani hawu. Suthe. Uthatha imali yethu mahhala. Hawu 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 Sparks mnganami. Akunjani Solomon? Hayi. Ucheshele nje kancane Solomon. Oh hayi mnganami. Hey no Sparks afulakathela nje. Hey mnganami. Hey uzosipitha izindaweni engangaka. Yeah. This Sparks. Right mara Solomon. Hayi lethi sifuna ukushisa la. Hambe naleli igazi sesi. Ngiphole kamnandi. Eish uyabona msonamuhla ukuthi vele kuvuma kona ukuthi siphole. Sinabo Solomon. Hayi ngibona indoda enkulu, ngibona indoda enkulu. Hayi indoda enkulu le. Manje kusho ukuthi iyasebenza le nto lesawo. Hayi number 1 bathuzi vele bayamali. Indoda enkulu. Bawuthini sithi nje. Hayi nje sithi nje vele nje ukubonana kancane solangaselele. Kodwa ngiyathemba uzawubona uhambe. Sasho lesandla usathi hayi. Ndoda enkulu. Hey Sparks mnganami. Sodonsa obudala. Hey mnganami sengilele man. Hey. Ah ya ndoda. Hey kwangilele ngiphethe. Angifuni kanje. Ake ngiyolala. Dudu. Sihlala neSparks la. Ngizolala. Okay, kodwa ngiyacela ukubona indoda ishiya indoda, ishiya umfazi nendoda. Hayi indoda ikhathele. Okay, ingakuthi nje kancane. Hawu. Sabazi sami. Hey, sasavakashela kula malanga. Molo mntanami. Eh ninjani kodwa? Siyaphila. Ewe ewe hawu. Sivakashela nje namhlanje. Eh mntanami. Thithi manje ngize ngizokubona la. Eh ngiyabonga mama. Eh Ngiyabonga nami ngisayiphumulele nje ngithi. Nkosi yami. Kuphela. Eh. Eh. Sithi manje nje. Oh, siyabonga. Eh. Umzingisa kanasho. Eh. Hayi kuhle manje mawuzosihlola nje. Yebo. Hayi mntanami nje ndize ngento nokho. Uyabona laa nto yangalamini zange ndiphathe kakuhle mntanami. Ah mama khwaya yazi khona. Azange ndilale. Khohlwa mani hayi kuba mama ndiyabona kwaphazamiseka nje khohlwa. Mamela ke mathi. Dlomo. Ndiyakucela. Undimamele. Angilalele ke mama. Ngoba ndisoloko ndithandaza ihlala intliziyo yam ibuhlungu. Ndivuke nango-12 ebusuku ndicinga le nto yakho. Ndiguqe ngedolo ndithandaze. Manje iphiki into mama. Into ethi mntanam ndicela khe sizibe. Khe sihambe khe siye emntwini umthandazele. Akhayosijongisa le nto. Noko mntanam ayindombi. Ndiyakucela mntanam. Ngiyezwa mama. Ngiyezwa mama. Eish. Nani sengizawuvuma nje noma ngibona ukuthi kumosha nje kwesikhathi. Mntanam okokunyamezela nje. Undive njena ukuthi eyami iphathi izahamba ndawo. Ngoba into yomthandazo nokho. Akhasixelele nje umthandazelo konakele phi na. Cha salukazi sami, ayikho inkinga. Ngingene nje ngapha ke ngigqoke kahle bese sesishona khona. Kulungile mntanami. Yebo. Ndiyavuya ke Dlomo. Hawu salukazi sami. Hawu yemyeni. Hawu madini. Hey, ngiyabuya nje manje ngicanje mama. Kulungile mntanami. Hayi mama. Sesingahamba ke. So sobona nje ukuthi uhamba kanjani. Yo enkosi Dlomo. Yebo. Jabule. Asithi ukuphuthuma ke. Fakele imithandazo. Shona khona. Nkosi yami. Hey. Hayi ke siyova. Hayi ayikho izange ngibone into nje. Ninjani-ke make? Siyaphila. Hayi siyaphila. Make nganisita ngani? Mama nje sisafuna ukuzwa nje indaba. Kunenkinga nje esiphuthumisayo. Ingxaki nje. Ya make mina futhi ngidokhola nga 5 rand. 5 rand. Ya 5 rand kulola wami. So ngakusita yena ngibona. Khandlela ngiphathele noma. Ma, Khandlela ngisize nalo. Nali-ke. Sengibambele baba. Mina-ke make ngisebenzisa amanti. Hawu into ekahle ngoba naku aphethe. Hawu vele. Angicimi-ke baba. Baba yembula manje, yembula baba, mbulele baba. Baba bebambulele abantwana bakho. Bafuna incebo baba. Hey! Oh. Hey! Hey! Hayi. Sandra, das geht für euch. Ya, hayi. Hey, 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 maki. Hayi khona. Bona kulinenkinga la maki. Yona. Hayi, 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 hayi. Maki indodana yakho bayidlisile maki. Awu mama. Bacedzile ngayo maki. Nkosi yami. Ubona kunomfati lapha lomfishane sisanzana. Sike samthela ekudleni kwakhe. La kudlawa. Angathi noma uyavuma baba. Hayi cha cha cha. Baba. Angivumi. Takuvuleka konke. Yangathi mina ngibani? Angazi. Mangethe mina. Angethe. Ya kwamita mangethe mina. Sandra, das geht für euch. Ngitawuvula mina tawumbuleka konke. Maki ngitakusita mina. Nkosi. Hey, ah. Hey, make ngibona umlilo. Yona. Ngibona umlilo ungena lapha kakho make. Nkosi yami. Kodwa angeke silunge lesisanzana lapha kakho. Yebo. Uyathandaza make. Yebo. Ya, babe. Tawulunga konke. Make ngicela ukuthi ungithwele indaba Yebo. ehlata. Yebo. Njenganali lidule ngimbethe. Yebo. Ungithwele enye lebomvu. Ngitamlungisela mntanakho. Yebo. Ngitamlungisela nala enyaweni ngitamgabisa mina. Yebo. Mangethe mina. Ngidakulula baba. Ngitawubuya kusasa ubuye utosho ukuthi hhayi ngiyabonga. Make, ngisite baba. Ngilethele intamo. Ngicela kuwe. Ngizozisa. Ngiyakwenza nasisiwasho nalo mlotha lo. Yebo. Mawufika aphuze. Yebo. Yo! Sandra, das geht für euch. Yo! Hey! Ya! Hey, ngiyambona ke make lo mfati. Hey. Yebo. Ukhicile make. Oh, hayi. Ya, ngibona hayi yamnika indodana yakho. Hey, iyakorobha imali khuthele. Yebo. Idlile phela. Yilo lidliso la. Idlile mama. Yebo. Akudawuphela kodwa. Akubhetele. Ngathi kudzala. Yebo. Lo lo lo. Oh oh oh. Aw, sandla sakho simbethe sodlula umhlaba. Sandla sakho simbethe abantwana bonke Nkosi. Yembula. Wena sibane esikhanyisa ngaphansi nangedulo. Make. Angisanasho lutho oluningi. Sasa ngicela ukuthi sitawubonana. Ngifike la ke. Babe, tawubona. Futhi right. Hamba. Danke. Ngiyabonga mama. Tight, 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 tight. Khandlela lakho utalikhanyisa ekamereni lakhe. Yebo. Tamvulela konke lesiwasho ukuthi utawuphuza ihalf imaki le komishi le estelkopi noma iglasi thele nje imaki ihalf hawu utawubona utawulunga baba manje nengane Xolo ke mama. Yebo. Bengicela ukubuza njengoba ke hlala nalo mfati umenze lento. Angeke ayiphulele ibhotile. Make angamkhombi lo mfati. Oh. Aphuze. Ndambona wena one day two day utawulala utawuvuka kwembulekile konke utawuvela. Konke lokufihlakele kuyavela egcineni. Nkosi yami. Hayi make kusekho into angibambelela ngako nyana. Ngiyabonga. Siyabonga. Tight, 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 tight. Laba mangethe basinambe kahle. Nkosi. Hey. Ngikhayisela light lakho-ke baba mase ufika. Eish. Eyi. You know what? You know what? Ingozi nje ufuna ukuthi yena ngize la. Yabona? So ugozo uma ufuna ngize la usho noma ngizongisebenzisa. Manje manje uthi ngithi papa. Nangozo usufuna nje umamezala wakho. Umamezala wakho ngicela i2 rand strokes. Awucabangi nje. Ubalekiswa yini? Oy mamezala ucela 2 rand strokes awucabangi nje into Athi kuzongena uSolomon. Ya, kwenzakala Dudu. Uzazi umngane wami kanti manje khona uzazi umngane wami kanti uwena manje. Hayi Solomon, Solomon, umngane wami kanti Baba, yehlisa umoya. Yabona unyoko. Unyoko. Yehlisa umoya baba. Ngizobulala unyoko. Ngivusela ama-high blood nama-high high lawo sugar. I know baba ukuthi wenza mistake mara nje ukuthi ubesana. Ngizombulala unyoko. Baba yehlisa umoya baba ngeke uzokusiza lutho. Ngizombulala unyoko. Ngizombulala unyoko. Ngizombulala. Baba, anithini ukuthi uthela konke Awuvula umnyango lapha ngoze ngiphathe headmat. Hayi. Ngizambamba ngalezi zami zandla. Zo. Ah, Cynthia. Awuhambile unyoko. Uzohlala eceleni kwakho. Uzohlala kwakho. Yeah. Phela buka sekutheni mina nawe nje kuphela. Yazi uyashisa awuzitsho. Awu Cynthia manje. Hambile unyoko. Yazi. Njengoba sewumama la ekhaya ubona njani? Umama la ekhaya. Yeah man. Awubuka cishe uyafana nomama wakho. Cynthia man. So funny. Okay. Hey, ngoba mina ngikwazi umsebenzi owenziwa abafazi. Ah, khululeka ngizokufundisa ngithi ngikhona mina. Kanti uthi bangibiza amadiba ngoba kwenza. Ah, ake sithi. Ani madoda. Wahamba Dudu, wenze kahle wahamba. Yini le? Mama. Thembi mntanami. Wenzenjani manje? Solomon uyamshaya mama. Uyamshaya. Angeke ngikuze ukhala. Ungashile mama. Wenzeni? Wenzeni? Wenzeni manje? Mama Solomon ukhalela Sparks. Ngoba ngakutshela ngathi mina ngenza izinto zakho kahle. Mama kusenzakalele mama. Kanti wena bomixelani lapha ekamereni. Mama Afrika. Hayi man, eish. Hayi. Ngiyakudabukela-ke sisi ngoba nami ngingakuxosha la endlini. Mama, le nto yokuthi uzosolo ubhizi ulwela sesiteni agwadla mdala. Ayisiqiniso le nto. Nawe manje usiphathi wakho. Mama mama ngicabanga ukuthi ngibiza uSparks. Mhlawumbe yena uzoba Kungcono njalo akabizwe. Akabizwe. Njengoba wena indoda seyikuxoshile, akasala kuthatha. Ubani? Lala kufuni muntu lo akahambe lo. Ayekuphi? Ungidlisa kabi futhi la. Mama iphi ifoni yakho ngifonele uSparks. Mama yami ngishiyile. Ifoni yami isekamereni. Ahambe uyongilandela yona. Akhona ama-container shumi. Sparks. Yini? Unjani sithando sami? Ngiyaphila. Sparks usacela ufike la ekhaya nginenkinga. Nini? Manje. Yes, sas. Ya uthi ngiyeza manje. Yini wazwakala ngathi akhala. Nginenkinga Sparks uphakile. Okay, ngiyeza. Ulokhu umvumele umntwana wakho. Ngabe umtshela ukuthi ayogwala. Atshela mina. Hawu, watshela mina. Hayi kahle wena. Ukudla. Hayi mama ngifuna next vele. Selindele uSparks mama. Oh, uvumile ukuthi uyazi. Yebo mama uthi uzoza. Hayi ngakuyeza ngifuna ukukhuluma naye. Udlile la uyakhona. Angazi noma uyakuthenga ukudla ke wena nje ubukhuluma. La uyakhona. Ngoba phela ngiyimuntu engithengayo ukudla la. Akhokhise le nkukhu mama yazi. Asho. Hayi right la. Sisi, I'm feel pity sorry ngoba nami ngiyaxosha. Manje. Saluthula phela ngithi so yes. Saluthula. Naye uzamthola kahle ngifuna ukumtshela ukuthi akuthathe. Angeke phela abonisele. Mama Uzangithola kahle mina. Kunjenje nje ngenxa yakhe. Ya. Hayi akabazi bani. Basayena uzangithola kahle. Angifuni nje ukucamba amanga. Hayi ngithula ngiyehlisa umoya. Yehlisa umoya. Awukhokhisa ukudla sibe sidla. Hayi ngizawukhokhisa awuhambe tu. Ngena. Sanibonani ekhaya. Ah, sanibonani. Kunjani? Siyaphila ndoda. Ah, siyaphila nathi. Dark and loved. Dudu, emva kokuba ngithole ikholi yakho ngithathe ngiphuthume ngizokubona ngoba kuzwakala ngazuthi kuningi. Bakululekile vele. Okay. Sethwazi ukuthi uSolomon usithole sobabili lapha endlini usale wangixosha mina manje angazi ukuthi ngizobhekaphi. Inkinga leyo ndodakazi. Ayinkinga. Angazi hleze nakhona ukucabanga ukuthi kena ungakwenza. Ya, saphela sikhulumile sobabili. Okay. Hayi bahlala phansi bantu abami. Nginisukele. Asengithole amanzi lana. Ngizokwazi ukuthi ngihambe. Hayi. Yabona lokuthatha abafazi abashadile. Kwenzeka so. Nawe lokucoma umdala. Ngalivala nje. Sparks. Mntwana mntwana. Manje Sparks, ayikho into engayenza ngaphandle kokuthi vele wena umthathe. Ah, angisizwanga sisi. Umthathe Sparks, noshonaphi. Ah, wena angifuni ukukutshela amanga Dudu. Angibelieve kulezi zinto zokuba nabafazi abayi-two indaba zesithembu angisingikhaphela. Yabo into enjalo. Pho manje mina ngenze njani Sparks? Hawu. Dudu. Ngenze njani? Usekhaya musulapho. Angeke ngize ngihlale ekhaya mina kunguwonisele nto. Hlala phansi, hlisa umoya, hlala phansi, bona. I-problem yakho ukuthi awunayo indawo yokuhlala. Mina ngiyeni lapho ndoda. Mina phela ngumfazi wami, ngumfazi wami. Ungamtsheli lokho. Ungamtsheli lokho. Sithatha masobabili ungamtsheli. Ngeke uphume la mnyango. Uzomthatha. Ngizomuphathisa, ngizomuphathisa. Uzomthatha, uthatha umthatha. Uzomthatha. No, lalela, lalela, lalela. Angisho ukukhuluma mina. Angisho ukukhuluma mina, ngicela ungilalele. Lalela la. Okokuqala wena wangithatha sahamba saya enyangeni. Wafika enyangeni wagila le mikhuba. Ngizokwazi ngani noma sengikuthathile ukuthi kuyena uzokwenzani? Namanje uzongijikela ungenzele lento oyenza. Uzongithatha. Uzongithatha. Ngizokulanda kakho. Ngicela ngicela ukuphakamise ibhosi. Ngizoya kakho. Ungathi uzoya kakho. Kakho. Khomba mfazi wami phula, phula intamo. Sizobonana ngifuna wena. Number 1 wazi kahle ukuthi ngumfazi. Number 2 unyoka wena. Awungazi ngani noma mina ngizongijikela ungenzele le. Number 3 ngikhulele umntana wakho Sparks. Ini, ini, umntana wakho. Yeah. Yeah, umntana wakho Sparks. mina. Lalela ngizokutshela into ongayazi. Phakathi kwakho nomkami kuyogcina mina. Ngiyabamba ngiyakutshela mina ngokuthanda uzongithanda. La ngizokutshela into ongayazi. Phelile phakathi kwami nawe wena nje uyaphuma kimi. Ngicela uphume life yakho usitholele life yakho. Awukusenze. Awukusenze. Njani mntana? Eyi, angiphili, Yini ungaphili? angiphili. Yabona nje lo mntanakho ungiphethe kabi. Inhliziyo yami nje kayibozi. Ngimthole nendoda ekamereni lami phezu kombhede. Yiyo le nto ngifundise yona. Hayi. Angizange ngimfundise ngaleyo ndlela leyo. Manje mina mangenze njani? Ngoba ngimthola nendoda endlini yami. Yazi mina bengicabanga ukuthi yazi wenze njani. Ngicela umxolele. Ngimxolele Yeah. ngale nto enzile. Awukho umuzi la kungenaphutha khona. Hayi uSolomon. Awukho la kungaxatshanwa khona. Cha mama, uSolomon ngeke amxolele. Ngale nto enzile. Cela mane wenzele mina. Mama, Yenzela net mina ngoba la ngaphandle abantu bazangihleka. Bese bambiza ngebuka. Kubuhlungu ukubizwa ngebuka. Mxolele ubone ukuthi ngelanga elilandelayo angeke enze na. Kodwa ngibona ngathi usifundile isifundo. lo mama lona wangishaya ngempama. Mntanakho. Awu, Manje ngimthola sone sonendoda ekamereni lami. wangenza Manje ngomxolela ngomxolela ushaye ngomthini. ngempama. Ngomxolela ngomthini. Kodwa ngithi ngabe weza uzongitshela ukuthi wena ukushaye ngempama. Hey, Manje siyahamba ke isalukwazi sami. Siyale kumthandazo ngitshela ukuthi ungidlisile. Ngimxolele ngimthini ke mama lo mama. Lo mthandazo wakho uqinisile. Hayi ke. Angazi into zabo ke lezo. Kodwa lokho mina ngizwile. Hayi, mina ngazi ngoba vele umuthi la khaya siwusebenzisa. Dudu! Awuze la. Kanti ukhona? Ukhona ungale khishini usapheka. Uyakutshela ukuthi ngixoshile. Hayi, ufika wakhuluma nje no. Angikufuni eduze kwami. Sawubona Solomon. Angikufuni eduze kwami ungabuzi nokuthi sawubona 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 ini. Njani Solomon? Nginjalo njengoba nginjalo. Cela ukuxolisa nje. Angikufuni eduze wena vele angikufuni. Uphi uhlelwa? Lo mfana uSparks. Iphutha lami ngilenzile baba. Ah, nginandaba nephutha lakho. Mama, angikhulumi lutho nomntanakho lo. Angikhulumi lutho. Angikhulumi lutho. USolomon uyawana wamadiba uyawana. Hey tu. Bathi noma zibomvu ziyaxolelwa. Noma zingaba mhlophe zibovu, hayi mina Solomon. Lutho, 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 lutho. Uphi uSparks? Uphi uSparks? Hamba kuSparks. Ngakho ke mama ke sala nomntanakho ngiyambonga. Usale ka sala kahle lutho hamba kuSparks. Solomon vele kabuhlungu. Awusibalezi. Awu bashana ba-ante. Oh, animeni kancane. Awu sister. Hawu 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 mntakama. Hawu. Indaba manje ngiyaphuthuma. Sister ngizobuye ngikubone. Yazi indaba manje Kulungile, sister. mfowethu. Hawu, nawe uyaphutuma ungasangena sendlini. Ngicela ukuthi ubambe ngicela. Ngizobuye ngikukhale. Hey, nawe uyafayitela manje. Yabona sesi ungene ngibona ngene egeyithini ukuthi unenkinga. Unenkinga. Inkinga yakho inkulu. Makhulu. Hayi hayi hayi. Ngikuthele la. Oh, Ntuli nami ntombazana ufunani? Ah sisi. Nenkinga enkulu. Nedakho oshade nayo. Seyikulahlile. Seyikuxoshile. Ixosha umzini wakho. Ngiyayibona inkinga yakho uze ngayo. Ngiyayibona. Yo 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 yo. Ya sisi ngingakusiza kule nkinga oze ngayo. Ngingakusiza kakhulu. Inkomo yami 200 rand. Ngibekele yona la phansi. Ya, ntombazane, inkinga yakho inkulu. Inkulu kakhulu, ayisiyincane. Ungayithathi kancane le ndaba le. Ungayithathi kancane sisi. Nalo muthi bengikunike wona usekuqaleni, awuzange usebenzisa kahle. Ingako indoda yakho ikushiyile. Ingako indoda yakho ikulahlile. Yiyo le nto leyo. Kodwa ngizokulungisela. Yedudu kanti ukhe weza. Awuzange ungitshele mntana. Sisi ngakusiza ngani isikhathi sanamuhla? Makhosi, kusho ukuthi bengineshende manje le shende lami selingijikele alisafuni ukuzwa nex vele manje lana sengizele lona ukuthi uma lilala ebusuku vele libone mina ngifuna lo muthi loyo ukuthi vele lakalala ebusuku nathi ufika ubuthongo vele angibone Kuvele wena wena. Vele mina ngedwa vele. Ngiyezwa ntombazane. Kwenzeke ngathi uyahlanya. Ngiyezwa ntombazane. Angithi ma. Makhosi ngabe usize mina kakhulu ngoba into engiyisaba kakhulu ngisaba ukuthi ngisaba amehlo abantu. Ngisaba amehlo abantu. Lo mfana lona umchithela umuzi mntana. Umchithela umuzi ngoba kusasa lo mntanami bazombiza ngebuya. Yebo. Manje ke makhosi ngifuna ukuthi ke kube nguye-ke lo mfana-ke. Kube nguye. Ambone noma ahambe esitradini, ambone noma alele. Noma ngabalele. Yeah. Abone yena. Abone yena. Kunjani ntombazane? Ufuna kube njani? Ufuna kube njani? Kulungile ngizokwenzela. Bona kumeja lapho. Ntombazane namhla ngizokunika nako. Uma uzolala uphathe umenze wakho ummemeze uthelela esandleni ubambe ngesandla sakunxele lo menze lo muthi ubambe ngawo umemeze igama lakhe ulibize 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 uzobuya uzobuya nomalele kakho uzovuka afune wena afuna ukubona wena la Uphalaza amakhosi nokufutha akafuthi lo mntana. Ngizomnika nje lona wodwa. Oh. Kulungele ngilona. Okay. Yeah. Uthathe mama. Ningabongi, ningavalelisi. Makhosi mangabe kungalungi siyabuya. Nibuye, nakanjani nibuye. uSparks ngiyambona uthanda ukujwayela kabi. uSparks akangenzeli into engitshelisa ngoba mhlawumbe izawuphumelelisa. Sikwenze sakwenza ekugcineni selahlekelwe umshado wami. So yangijikela naye. Safuna kubona ukuthi uzokwenza njani, uzofahla yini. Akuthi ngimphuphuthi. Thatha ingane umenze. Sparks! Sparks! Ngikufuna la manje, ungalali ungakafiki la. Sparks ngithi vuka manje, uze kimi manje. Ngithi gqoka uze kimi. Sparks ngikhuluma nawe. Ngithi vuka, ungilahlekisele umshado wami uyangilahla ekugcineni. Ngithi vuka. Baba Ayanda. Wabiza bodudu manje yini inkinga yakho? Nangu Baba Ayanda ngihlolela. Baba Ayanda ubiza bodudu. Ngifuna ukulala ngikubonile. Ngithi vuka manje. Ngiyakucela Sparks. Woza kimi ndoda. Ubhidlikile umshado. Baba Ayanda. Hayi mama Baba Ayanda. Beauty. Baba Ayanda wenzani? Wenzani Baba Ayanda? Hayi ma buyi buya. Sona bodudu othandana nabo Baba Ayanda. Ngaphandle kwami. Mangizokuchazela, mangizokuchazela sithandwa sami. Woza ngizokuchazela. Baba Ayanda. Woza ngizokuchazela. Sona meza bodudu ulele nami. Ngicela phambi kwami sithandwa sami. Kunento engasayitholi kahle. Hayi bo, Baba Ayanda. Wenzani? Baqinisile uma bethi okungapheli kuyahlola. Dudu. Ah, Nkosi yami. UDudu angimazi kwenzani. Oh, come on, ish. Oh, come on, ish. Oh, come on, ish. Oh, come on, ish. Usha Thembi nami ngiyahamba. Uzosala nawe. Ngabe utshela ukuthi ayogwaya. Atshela mina. Hawu, Atshela mina. Hayi kahle wena. Atshela mina. Ngatshela Thembi ukuthi ayo. Nayo-ke le. Khanathi, sizolibonga. Siyangena. Iyasithusa le, iyasabisa nje wayona. Abantu ma. La ngathi akufana nalomkhuzi wakho. Hayi wena ngikunyanyisa. Uyanyanyisa wena. Phuma kimi. Angithi ngisabhizi la ngiyakutshela ukuthi khona ngibonayo ngaphandle. Hayi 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 hayi. Ngeke mina. Hawu. Ngizobashaya bosinami. Ngizobashaya bo. Nami ngizobashaya bo, angibasabi mina. Nami ngizobashaya bo, angibasabi mina. Sanibonani babukeli emakhaya. Lana ngihlele nomama uLusha wakaNdlovu Sibongo. Kunjani? Siyaphila ndodana njani wena? Hayi siyaphila. Mama naba babukeli ma besacela umane usitshele sibonile udlala indima kaNomgobhozi kule movie le besibhizi ngayo. Ma besacela usitshele mhlambe indima bowidlala ukuthi beyimayelana nani. Ndodana indima ebesiyidlala lana kumayelana noNomgobhozi. Ukuthanda kwezindaba komama. Iyafundisa le ndima bengiyidlala. Ngoba omunye oh angithi nje ngibone indoda iphuma nomfazi wakamakhelwane. Iyafundisa ke le ndima lena ngendaba yokuthi ungabokwenza ukuphi komunye umuntu. And futhi ke ungakwenza ukuphi ngomunye umuntu ungabothanda izindaba zabanye abantu. Yes, yes, Yeah. yes. Fundisa